ngikhetha inkosi yokuphakama. Lokhu uma wandile wasithola. Ngapha eMkomazi kwaye kwaba khona insizwa zevangeli ezayekade ithandazela abantu abagulayo nabantu abahluphekileyo. Lezi insizwa zake zanqamula ngalonye usuku zadlula komunye umuzi ekugulayo kuwo. Zabe seyibona ingane yentombazane izobabiza ukuthi niyacela ningene lapha ekhaya. Babe sebengena ngaphakathi. Base becela indawo yokuhlala. Base bededelwa bangene ground bahlale. Bacela ukuba babize isonto base bevunyelwa. Balibiza isonto base bafunda umthandazo. Kwase kufumaneka ukuba babuze ukuthi ngasibizelani lapha ekhaya. Wabe seyiphendula indoda ekade igula imfunzana ngale kumthangana. Yabe sithi ngibizwe yimina Mashembe ngoba ngizwa imvungeni. Ngoba yinye imvungu yalapha ekhaya ukuthi abanazaretha mehambe emaningi ayahlabelela. Yabe sithi manazaretha angiphilile ngiyagula. Bengicela ukuba ningithandazele. Uma ngeke ngaphila ngizomkhetha uShembe. Zabe zase kuphakameni ebuhleni bakithi bokuphakama zase ezihlakaniphile zase zithi cha baba usangawahoxisa lawa mazwi. Mase nje uyacela sikuthandazela ukuba uphile uzophila. Ngoba uma ungasabukhethi lo mNazaretha sothi mesiphuma nalokufa sikushiye ngale kweqhuma. Uma ungasabanga iNazaretha bophinde kubuyele kuwe. Lo baba wasecha yimi inhloko yalapha ekhaya. Imthetho ishawe mina lapha ekhaya. Njengoba sengishiyo kanje kuzokwenzeka njengoba sengishilo. Zabe siqala ezakithi. Zathi baba wethu osezulwini. Zathi mezik verse 3 iphunga labe selinciphe endlini ngoba le indoda yayisinuka ixebuka isikhumba. Zathi mezik verse 3 laselinciphe iphunga endlini. Zase igoqa iNazaretha seyiqedile. Zathi siyabonga sesihamba siyosala uphila. Zathi mayiqhubeka nevangeli idlula ngelinye ilanga. Zifica lo baba uphezulu kwesibayo ubheka imfuyo. Uma ibheka imfuyo zase idlula. Zabe seyihlela ilanga lokuyolanda uculonyazi kulomuzi. Ngoba usenzile isithembiso sokuthi mephilile uyakulikhetha unyazi alivuma ukuthi lo uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini. Kwenzeka kanjalo zahlela lezi insizwa. Zathi mayingena kulomuzi ikhuleka, zaphinde zamfica lo baba efaka ijazi lakhe. Zathi siyakhuleka ekhaya babe besengeniswa. Lo baba wasenyukubala ebusweni. Wathi nganisiza ngani Mashembe? Zabe sezisho insizwa lapha eNazaretha ehloniphayo. Zathi zocela uculonyazi awusithembise lona ukuthi mawuphilile uyamkhetha uShembe. Uthi hawu ningixolele Mashembe. Uculonyazi ngabuye ngaliqashula. Ngoba kwafika indodana yami iphuma eGoli. Yathi mayifika indodana yami iphuma eGoli athi baba usindiswe ubani? Ngabe sengichaza ukuthi ngisindiswe abantu baseNazaretha kaShembe futhi ngizinikelile. Yathi hawu baba wenze elikhulu iphutha. Ngoba kaShembe thola ngezalukwazi namakhehla ziyabulawa. Nina naningazange ningitshele ukuthi eNazaretha kuthwalwa ngamakhehla nezalukwazi. Abe namadoda esephuma ehamba. Athi engakaphumi lo baba wasethi kodwa indodana yami ishiya imali. Yathi futhi menifuna inkomo nokhetha noma yiphi esibayeni. Zase ikhumbule zenkosi enkulu yasekuphakameni. Ukuthi sakhumbula iverse le10 lapha e10 ehlabeleni se10 uverse 4 ukuthi akuthengwa ngagolide akuthengwa nangamali. Zase iphuma ihamba zathi mazi yosala ziyophumela ngale kweqhuma kwase kubuya ukufa kulo baba kumengama futhi waba umfunzana ngale kotha. Zathi medlula ngelinye ilanga kwaphuma futhi intombazana yababiza yathi ngiyacela uba ngene lapha ekhaya base bephikisana.
bathi sazoyapi ngoba ushembe usebenzini umsebenzi wali ushembe kulomuzi bathi besaphikisana kanjalo yaphinde yabuya athi lingabe ngisangena noma ningasale senyeke ukufa sekumanele ubaba engathi mesilapha eNazaretha singaba nenhliziyo zethu ezimhlophe kuleli ilanga esikona singathemba ukuthile kepha size nenhliziyo zethu ezimhlophe ngoba ningi abantu abafisa ukuba lapha thina sizuzile inhlanhla ungavinjwa dimoni abaningi kade befisa ukuza lapha babheke phezulu imlomo yabo ibheke phezulu bangaphansi kothuli lomhlaba basakwazi ukuvikela ngisho iconsi lemvula engathi leli thuba lokuba lapha singalisebenzisa ngendlela lapha phesheya kothukela ngizokhuluma le ndawo bese ngihlala phansi ngaphesheya kothukela kunendoda kaMhlongo bazokhumbula ke esiqwini sesibili eNazaretha athi ilanga ejwayele ukuhambisa umhlangano emkhayidini lo suse yathi mayingene esizibeni yasishawa uvalo kunovalo lusimele ukushaya ngisho kuyisemini ubheke ngemuva ukuthi ngakwenze njani lesiphume esizibeni yathi mayiphumela ngaphandle asathi hayi ngeke ngidlala amanzi mina ngingene lapha ngoba ngifuna ukuzoyiphulisa yasiphindela yaphinde futhi yashawa uvalo yasiphumela ngaphandle yathi hayi ngumhlongo mina ngunjomani bayayibongaka abantu yathi ngumhlongo mina ngunjomani ngizophindela kulesiziba yathi siphindela yabe sisontana lapha ohlangothini yasekuba nembobo wasefika ubaba mkhulu ingudlangodlane yakudla indaba zomkhambathi yasifika emkhayidini yaseza umhlongo ukuzoyibika enkosini enkulu yasekuphakameni owathi mayefika umhlongo ethi sasoyibika esakhipha umnikelo asathi inkosi thula mhlongo ngifuna imali yami wasedideka umhlongo ukuthi yini imali efuna ubaba ngoba u23 ngunikelele nenkomo zomhlangano ngiyinikelele yasithi inkosi othi ngikukhumbuze mhlongo ngoba ngiyabona usukhohliwe uyakhumbula uyemfuleni ngelinye ilanga ufike uyongena esizibeni washawa uvalo wawengaba inyoka mina shembe ngabe sengibona ukuthi umuntu wami ngizomsindisa kanjani ngabe sengiyothatha iminikelo kade uyinikela ePhaphameni ngase ngisafuna kuyona ngase ngiyiphosa inyoka yakuyeka wabuza uphindela futhi okwesibili ngaphinde ngibheke ukuthi ngizokusindisa kanjani ngase ngiyobheka futhi emnikeleni wakho eyinikele ePhaphameni ngayithatha ngayiphosa inyoka yakuyeka wathi usuphindela kulokho yesithathu ngathi ngiyobheka emnikelweni yakho eyinikele ePhaphameni akusekho ngisho isithivili eNazaretha ngithi angiqoshise umuntu ongathanda ukunikela ngoba ethondla umuntu ngomnikelo wakhe good awodli umuntu ngomnikelo wakho kepha uzondla wena ngoba ukunikela lapha ePhaphameni kukuphila kuyenzeka iqhamu uyibona usaphila lapha emhlabeni nenhlanhla abanye kuye kwenzeka ingane zabo ifunde kahle isebenze kahle iphinde ingasuki lapha evangelini kodwa uma futhi uthi uzonikela mase umnikelo wakho uyawulandela angeke uzufike kuNkulunkulu asekuphakameni ngoba mase unikele kwathi inkosi ikubusisa ushembe usekukhumbulile wakuloba encwadini abantwana abathandayo ngoba ukunikela eNazaretha kuyisu likaNkulunkulu lokuphila kwethu emhlabeni nakwelizayo ngoba lesidinga ibala yabaningi ngeke bayibone kodwa bayothi bebehambe emhlabeni kuphuma abahlangabeze ezulwini mebefika abahlangabeze nabo abanqobile emhlabeni indlela yakhe ikhanya yonke emfulweni nasehuzo ungaphazamiseki kahle ungasiphi kamkhathalo ufike uyinyokele ufike emathangweni nasebuseni afike uphakama ungene usethi uNkulunkulu senkulu yasekuphakameni eseyikhuluma le ndaba uthi mhlawumbe ngakho ngizocela imali yami engakusindisa ngayo esigabeni sesithathu umhlongo wabe seyihlanganise sewunika u20 ukhwekwe notwaya awulitholi kude kepha ulithola la usondele khona engathi umuntu nomuntu akabheke la esondele khona ukuthi uzobuya nani Nkosi busisene kusoyini abula